Incwadi kaPeter uqala 1 Peter chapter 1 verse 3. 1 Peter chapter 1 verse 3. Isihloko uPetru ubonga uNkulunkulu ngethemba eliphilileyo labakholwayo. Verse 3. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe esikhulu, ukuba sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kukaJesu Kristu kwabafileyo, sibe nefa elingapheliyo nelingenasisihla nelingabuniyo eniligcinelwe ezulwini, nina enilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa ukuba nibe nokusindiswa okulingiselwe ukwambulwa ngesikhathi sokugcina, enithokoza ngakho nokuba manje ngesikhashana uma kudingeka nidabukiswa ngezilingo eziyinhlobonhlobo, ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo kufumane kube ngukubongwa. Siyabonga Nkosi ngelisizwe lakho. Amen. Thina sibongika Don't you know my sister?
Yesu loyo bayasibiza ngabakhululi kodwa umkhululo ngaphezulu kwabakhululi bayasibiza ngabakhululi kodwa lo Jesu sisebenzela ngaye umkhululo ngaphezulu kwabakhululi okwazi ukukhulula abantu abadlela solo okhulula abantu abadlela okhilaswa okhulula abantu abadlela mubi okhulula abantu abadlela bakhamadela ibopho ley'ngaleliso zabantu uJesu loyo njengoba nje sisendleleni ekuphasikeni siyobonga amandla egazi likaJesu aphilayo phezu kwey'mpilo zethu ukuba sambe sibe ngabakhululeli. Bakhona abantu abazalekile sambe sibe ngabakhululiwe. Kunento usathana yezayo ukuthi abantu bethi bekhululiwe ebese baphazamisa abaphazamise ngesolo labo. Isolo labo lizothila yonke into enhle umzalwane athi uyaqala uyayenza ebese usathane azoveza i-past ayivuse ukuba izophazamisa izinto zohambo olusha izinto zakwa-presence usathane eze kube isitha ayenze i-past yakho izoba isitha sokuthi le past yakho imelane nezinto uNkulunkulu akulungisele zona la kwi-presence osukuyo sokunento efuna abazalwane ukuthi bayibheke ukuthi ungavumeki usathane azophazamisa ngesolo lakho ngamanye amazwi azovusa izinto okade uNkulunkulu ehlambulule kuzo zizoba isiphazamiso endleleni entshokuyo. Bakhona abantu abazalekile isihloko sami namhlanje ngifuna ukukhuluma lapha phezu kwaso sithi konke kunesiphetho sakho konke kunesiphetho sakho. So be careful ukuthi okwenzayo uphetha ngasiphi isiphetho. All things are destiny. Konke kunesiphetho sakho. So inakho ohambe lesilihambayo uNkulunkulu uyawasibizela ekutheni sichuze impilo ekuyona yona. Ohambe lesilihambayo uNkulunkulu usibizele ukuthi sichuze ngabe sithole impilo efanelekile. Ngoba impilo ichuzayo okusalayo inesiphetho sakhona. Leyo mpilo oyichuzayo yinhle noma yiphi kodwa inani inesiphetho sayo.
Choose your life.
ingakho kubalulekile uyiqaphele indlela oyihambayo ngoba kuleyo ndlela bangize kunesiphetho sakhona. Wonke umuntu unesiphetho sakhe. Siyini isiphetho sakho? Indlela yakho nehambo yakho nemisebenzi yakho ithi isiphetho sakho siyini? Ngoba konke kunesiphetho sakho. Konke kunesiphetho sakho. Awufunde lapha 2 Peter verse 1 Peter. Verse 1 Peter ne? 2 Peter. Uphinde futhi khona la chapter 1. Makabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu Jesu Kristu. 2 Peter lo phinda ufunda. Chapter 1. uSimoni Petro, inceku nomphostoli kaJesu Kristu. Verse 3. Verse 3. Njengokuba amandla akhe okuNkulunkulu esinikile konke okuqondeni nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe esiphiwe ngabo izithembiso eziyigugu nezikhulukazi ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko ngalokhu nengezela inkuthalo yonke Nelekela inkuthalo yonke. ngalokho nengezela inkuthalo yonke nelekele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi nasekwazini ukuzithiba nasekuzithibeni ukukhuthazela nasekukhuthazekeni ukumesaba uNkulunkulu Nasekukhuthazekeni ukumesaba uNkulunkulu. Nasekukhuthazekeni ukumesaba uNkulunkulu. Still uPaulus akhuluma into eyodwa ukuthi inkambo yethu njengamaKristu kufanele ukuthi ihluke phakathi kweso ingafani nenkambo yelizwe. Inkambo yethu njengamaKristu ihluke phakathi kwelizwe. Abasathi kukho konke sikhuthalele ukumkhosi uNkulunkulu ngokumesaba. Awufundela lo Sipho verse 3. Confirming one's calling and election. God's divine power has given us everything we need to live a truly religious life through our knowledge of the one who called us to share in his own glory and goodness. In this way, he has given us the very great precious gift he has promised, so that by means of the gift you may escape all the destructive lust is in the world and may come to share the divine nature. Siyabalekela ububi beso. Siyabalekela isono. Sisemhlabeni. Isono siyasibalekela. Inkanuko siyayibalekela. Asihlali phezu kwayo. Asihambi kanye nayo. Kodwa siyayibalekela ngoba sikhoza uNkulunkulu ngokumesaba. Sikhuthalela ukhozi
Makhosi uNkulunkulu ngokuyimisela kunesiphetho sakhona. Ngoba konke kwenzayo kunesiphetho sakhona. Funda verse 7. Nasekusabeni uNkulunkulu ukuthanda abazalwane, nasekuthandeni abazalwane uthando. Ngokuba uma lezo zinto zikhona kini zivama, ziyenza ningabi ngabavilaphanyo nabangenazithelo ekwazini iNkosi yethu uJesu Kristu. Ngokuba okungekho kuye lezo zinto uyimpumputhe, ebonakala ufifi, ekhohliwe ukuhlanjululwa ezonweni zakhe zokuqala. Ngokuba konke okungekho kuye lezi zinto uPawulu ayibalayo ukuthi umzalwane akathande omunye umzalwane, umzalwane akabe nothando, umzalwane akabe nokukhuthala ey'ntweni zikaNkulunkulu, umzalwane makakhohle uNkulunkulu umesaba. Uthi uPawulu zonke lezi zinto mazingekho kumuntu oyibiza ngokuthi umzalwane, ithi uyimpumputhe akaboni. Lalela ingozi yompumputhe. Inkinga impumputhe ingayilimaza yona. Ngobani? Ngoba khona la engaboni khona. Ingakho kubalulekile uma sesindisiwe simthandaze uNkulunkulu every day ukuthi amehlo ethu angabi nompumputhe. Simthandaze every day ukuthi uSathane angahlalisi ubumnyama phezu kwamehlo ethu. Impumputhe angithi ayiboni. Lithi iBhayibheli ongenazo lezinto ongamesaba uNkulunkulu, ongakhosi uNkulunkulu umesaba, ongenathando nabanye abazalwane. Lithi iBhayibheli lowo muntu loyo uyimpumputhe. Yini ikhuthale endaweni yenkosi? Amehlo amavulekile, umthwalo ususwe. Into eyenza ukuthi ngikhuthale enkosini, awufunda verse 3, funda verse 3. Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu, ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe, esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu. Siphiwe ngaso izethembiso eziyigugu. Samangube ngihamba ngikhosi uNkulunkulu, ngiyekela izinto zelizwe, ngiyekela iy'nkanuko zezwe, ngoba ngetheshisiwe. uNkulunkulu wethembisa izinto eziyigugu. That is why ngikhoza, ngoba kunezinto athembise zona. Abazalwane, uNkulunkulu akakaze athembise into eyimfesi. uNkulunkulu akakaze abe umuntu. That is why ngikhoza sonto, ngoba yena wethembisile. Wethembisa izinto eziyigugu. Wethembisa izinto eziyigugu. Izinto ayithembisile akanakuyigumula mangabe ngilandela amasu akhe. Akanakuyigumula mangabe ngilandela ukuphila engabhadiswa khona kuye, ngoba lithi usebhadisa amandla nobuNkulunkulu bakhe. Ebese siyahamba sezizinto zamandla asebhadise yena. So awubuzi umzalwane ufika phezulu kaNkulunkulu kodwa kumele uyabhadiswa amandla kaThixo. Ufika phakashana endaweni yenkosi, ngoba bonke abenkosi babhadiswa amandla. La mandla beze bezizinto endaweni kaThixo, ebesebenzisa ukwenza sisebenze ngenxa yezethembiso eziyigolide uNkulunkulu esithembise ngazo. Awukwazi usindisiwe wabhadiswa amandla kodwa kube khona la ufika khona. Ngoba baphethe amandla bafika. Ophinde. Verse 4. Esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi, ukuze ngazo nibe
isithembiso uNkulunkulu athembise ngaso eziyigugu sihlanganyela kuso ey'ntweni zikaNkulunkulu. Sihlanganyele kuNkulunkulu singasenzisi, sihlanganyele kuNkulunkulu kuzwini lapha lithi uthando nokuthanda abazalwane. Sihlanganyele ebuNkulunkulu ngothando, sihlanganyele ebuNkulunkulu ngothando omunye umzalwane. Izinto ezendaweni kaNkulunkulu ngizenze ngothando ngoba ngifeza amazwi kaNkulunkulu athi yena lokho akuthembisile uyafeza kube yigugu kumuntu. Awubalethe kuyakhuluma igugu yini? Igugu into ebalulekile, igugu into oyidingayo. Mawuhamba uNkulunkulu umkhoze useNkulunkulwini uhlanganyela ey'ntweni zikaNkulunkulu. Ungavili lapha emthandazweni, ungavili lapha kwenzeni izinto endlini kaNkulunkulu. Ibandla abathandaza uyathandaza, ibandla abasebenzi uyasebenza, ibandla abahlanganyela ey'ntweni endlini yenkosi uyahlanganyela ngoba konke lokhu lithi iBhayibheli wethembisile ukunikeza abantu izethembiso eziyigugu kubo. Uthini lokho? Akusho ukuthi into engiyidingayo uNkulunkulu umthembisile ukuthi uzomnika. Igugu into engiyidingayo, into engiyifunayo, into engiyilangazelelayo makuhlala ekwenzeni, ekuhlanganyeleni ebuNkulunkulwini. Ngihlanganyele ngokwethembeka, ngokwethembeka ngoba konke kunesiphetho sakho, ngoba konke kunesiphetho sakho. Khumbula ukuthi kuhle noma kubi konke kunesiphetho sakho. Makuhlanganyele ebuNkulunkulwini ngokuthembeka ekugcineni kunesiphetho sakho. Konke esikwenzayo kunesiphetho sakhona. Mawusofika ebandleni wenze nabafundisi ifavor, konke okwenzayo kunesiphetho sakhona. Mawungakwenzi ngoba kusuka ethandweni ngokwezwi, ungakwenzi ngokuba wesaba uNkulunkulu ukhoza uNkulunkulu uhle ngokumesaba, kodwa uzosenzela amafavor, konke kunesiphetho sakho. Konke okwenzayo endlini kaNkulunkulu kunesiphetho sakho. Ngoba mawusebenza endlini kaNkulunkulu awusebenzeli yekela laba bathi usebenza endaweni kaNkulunkulu usebenzela abafundisi kwathithini kwanjanjani nabo lokho abakhulumayo kunesiphetho sakhona. Bekade ngitshela amantombazane ngokubaluleka kokukhuthala endaweni yenkosi. Ngibatshela ngithi ngiseseyintombazane ebandleni engangikhonza kulona ngasebenza ngingabheka abantu. Makuyisikhathi sokuyosebenza endlini kaNkulunkulu akekho owayemkhumbuza ngoba nginolwazi ukuthi kusetshenzwa nini. Bengitshela amantombazane ngithi ebandleni ebengikhonza kulo abantu abasha bebey'nqwaba ngale ndlela bebe-more than 50. Ngendlela abantu abasha bebabaningi ngakhona. Ngibatshela ukuthi-ke kodwa bekumangaza basekumele kuyoklinwa ngoba eklineni bekutholakala abantu abawu-5. Uyacabanga? Bekutholakala only 5. Kuma-savings abantu abasha njengoba bebebaningi kangakaya besiphelela ku-20. Makumele kuyosetshenzwa kaNkulunkulu abanye batholakala. Kodwa ngakusebenza ngingabheka abanye abantu ngoba engwazi noma mshabalala engwenza endlini kaNkulunkulu kunesiphetho sakho. Konke engangwenza endaweni yenkosi ngakwazi ukuthi kunesiphetho sakho. Only 5 sebeyitholakala endlini yenkosi makumele izohlika. Engithandayo ngangingoma
uyesaba ukhosi uNkulunkulu uphumile enkanukweni elithi iBhayibheli inkanuko uyayibalekela amanyala uyawabalekela ngoba konke okwenzayo sonto ukhosi uNkulunkulu wazi ukuthi egcineni kunani kunesiphetho sakhona so impilo ichuzayo inesiphetho sayo mochuza impilo yokudelela kunesiphetho sokudelela mochuza impilo yomngeso kunesiphetho somngeso mochuza impilo yahlukana noThixo kunesiphetho sokuhlukana noThixo ngoba ngaphansi kokuthuzela konke umuntu ophefumulayo akwenzayo kunesiphetho sakho konke umuntu akwenzayo kunesiphetho sakho siyini isiphetho sakho my heaven is my destiny izulu lami liyi-destiny yami is my destiny ngoba konke engikwenzayo angikwenzeli abantu kodwa ngikwenza ngine-understanding yokuthi yonke into engiyenzayo ngiyenzela ukubuka kodwa ekugcineni kunesiphetho sakhona sona uyachuza ukuthi impilo imphilayo ufuna ukuphetha that is why ngithi uNkulunkulu usifizele ekutheni sichuze impilo right now fanele ukwazi ukuhlukanisa impilo ephethayo nempilo engaphethi so impilo ichuzayo impilo yokuphila inesiphetho esihle ekugcineni kwempilo yakho ngoba konke okwenzayo kunesiphetho sakho that is why bazalwane umfundisi asakhuluma ngokubaluleka kokuhlambuluka ayikho into ebalulekile njengokuhlambuluka ngoba nenhlambuluko nayo yenye yejeni yesiphetho somuntu ngikhuluma nawe inhlambuluko yenye yejeni yesiphetho somuntu so afanelekile ukuthi umzalwane uthi right ungekho right ngoba kunezinto uNkulunkulu amele asize zona kulekelela kuso ukuze isiphetho sakho sibe sihle so uma ngabe kunezinto ozifihla siyini isiphetho sakho ngoba uNkulunkulu asifihli lutho kodwa uNkulunkulu sikhuluma konke simasisa konke afunda verse 5 ngalokho nengezela inkuthalo yonke nelekelele ubuhle ekukholweni nasebuhleni ukwazi nasekwazini ukuzithiba nasekuzithibeni ukukhuthazela nasekukuthazeleni ukumesaba uNkulunkulu nasekumesabeni uNkulunkulu ukuthanda abazalwane nasekuthandeni abazalwane uthando ngokuba uma lezo zinto zikhona kini zivama ziyanenza ningabi ngabavilaphayo nabangena zithelo ekwazini inkosi yethu uJesu Kristu ngokuba okungekho kuye lezo zinto uyimpumputhe ngoba ongekho kuye lezo zinto uyimpumputhe so don't allow the shadow of your past ngoba uma ngabe usazohamba nepast yakho uyazi the way ipast isitha ngakhona ngempilo yomuntu indaba nje ivumbuka ekuphazamiseni uhambo olusha aqalile so that is why ngithi ungavumeli ukuba nesithizi sepast yakho sihambe nawe uyasazi ngisho isithizi anisho sazi isithizi sakho isithizi sepast yakho sifana nesithizi mawuhambelangeni nawe nozipho nanya omunye nozipho uhamba lapha emhlabathini
past yakho. Awufunda verse 9, funda verse 9. Ngokuba okungekho kuye lezo zinto uyimpumputhe ebona kalufifi ekhohliwe ukuhlanjululwa ezonweni zakhe. Ngoba ongekho kuyo lezo zinto uyimpumputhe ebona kalufifi ekhohliwe ukuhlanjululwa ezonweni zakhe. Ngoba iqiniso lithi wabasamane bangakuhlanjululiwe ezonweni akuzima ukuthi ukhoze uNkulunkulu ngokwesaba. Akuzima ukuthi ukhoze uNkulunkulu wenze kahle. Ukhoze uNkulunkulu ngokukhona. Wenze izinto ezinhle endaweni kaNkulunkulu ngokhona. Ngokuhlanjululiwe ezonweni zakho. Ngingaphethe nini i-past yakho iyalwa ne-future yakho. Ingakho ngithi yilwa nemuva lakho. Abanye bayathandazela bakhulule ey'qalekisweni zey'nkomo, bakhulule kuphi, bakhulule kuyo yonke imoya emibi, bakhulule emadlozini abahluphenisayo, kodwa bese behamba bengaqapheli isithunzi se-past yabo ukuthi isona esiyinkinga. Athi uma ngabe la umzalwane kumele aphumelele ebese sivuka sima ngey'nyawo. Isithunzi se-past sizomelana nekusasa lakho. Yilwa nemuva lakho lingakuvimbeli la uyakhona. Awukho sikhuluma ngento akunabantu. Akunabantu next. Yilwa nemuva lakho. Yilwa nemuva lakho. Abanye babo babashezela imuva labo. Hayi ngoba bengamthandi uNkulunkulu. Hayi ngoba bengayithandi imfundiso. Bayayithanda imfundiso kodwa imuva labo lihamba nabo libalandele kuhle kwesithunzi. Mabeqala behamba uhambo olusha elokuyona impumelelo yabo ebese imuva labo lizoba disturba. So ngamanye amazwi awungakazophumelela empilweni usabanjwe imuva lakho, usahlulwa ukulwa nemuva lakho. Ngoba imuva lakho liyisitha sedestiny yakho. Imuva lakho liyisitha le-bright future yakho. Ayibakithi ngiyakhuluma ngiswele abasalwane. Imuva lakho akuyena umuntu othakathayo kodwa uthakathwa imuva lakho. Yilwa nemuva lakho mawungali nalo lisakubaphezela. Nkosi ngikaliluhambo lwakho olungiqondisayo luvela ezulwini singahlukene nezwe lokho.
Amen.
Ngithi intokozo. Basaphi ipast yakho. Izodisturba izinto zakhe ezinhloluselwe zona kwi-future. Basaphi ipast yakho. Isitha sakho njengesithizi. Esizodestroya izinto uNkulunkulu akulungisele zona kwi-future yakho. Uthi ungaqala sewuphakathi uNkulunkulu esivezile amandla akhe ebese uyaqala uyakhononda isithizi sepast siqale simkhumbuze emuva sithi ngcono kuba ukuthi kungcono kuba ukuthi kungcono kuba ukuthi ipast yakho ithi ikhozwa njalo ipast yakho ithi ngangcono lesikhathi ngakasindiswa ngoba ingekho lokuthi kuthi ngize enkonzweni fanele ngize enkonzweni fanele ngizokhonza fanele ngizoklina fanele ngilethe umnikelo fanele ngenzeni beyingekho lento bekungcono ngingakasindiswa ngoba akekho bemkhuza akekho bembonisa akekho beshanshani engathi nzima bengazi mina ukuthi kanti nasesindisweni uyasolwa bengazi mina ukuthi nasesindisweni uyakhoza ushonjalo uNkulunkulu uthe ngimthandayo ngiyamsola engimthandayo ngiyamkhoza ebese ipast yakho ibuye lisemuva ithi bekungone emuva ngoba bengilala ngisevuka ngotheni angigijimi ngiyenkonzweni bekungone emuva ngingahambi worshipa ngoba izinto ey'ningi bengizenza noma ikanjani ipast yakho ikhumbuze ukuze izofipha izinto ezinhle uNkulunkulu akulungisela zona. Hey mina bengazi ukuthi ukusindiswa kunzima kanje sekhuluma ipast-ke lapho esibengcono esikhathi ngakasindiswa engcono esikhathi ngakakhonza engcono nje ngiziyele esontweni mangithanda bengazi ukuthi ensindisweni kufanele kube nemigomo eyilandelayo bengazi ukuthi ensindisweni kufanele usubmithe khuluma ipast ifuna ukubuyelisa emuva ngoba iyazi ukuthi endlini yesibusiso kunezinto bekelwe zona ipast ikhonondise ipast ikhonondise ipast ikhonondise. Don't allow the shadow of your past. Hey. Bakhononda bathi bekungcono eGibhithe ngoba besihlala kamnandi noma bekukhona kodwa bengcono ngoba i-anyanisi bengayisweli. uNkulunkulu esekulungisele ikusasa lakhathi yona mpilo ke lokumele uyiphile bese nje ngetest encane nje itest encane Thobo itest encane mamshabalala uthi bengcono emuva itest encane emshadweni wakho uthi bengcono ungakashadi. Hey nala ngishadweni kunzima itest encane nje emshadweni wakho bengcono ungakashadi kuseyintombi. Uyazi le ipast yakho iyokuhluleka uvele usehluleke bekuthi ngaqhamuka into wena ubhekane nawe uvele uphelelwe amandla uvele uhluleke ipast yokwehluleka ivuka ngenyawo ithi kunzima. Soqaphela isithunzi sepast yakho ukuthi wena kube umsebenzi wakho ukuthi ulwisane naso. Bakhona bathi bekungcono eGibhithe ngoba sidla bahanyanise khona sekuyisithunzi sepast simkhumbuze emuva ngoba ipast yakho umama igadi isitha sakhe izoqupha phansi. Mama igadi ipast yakho sibonile izoqupha phansi. Yilo nemufa lakho ngakhoza uNkulunkulu ngomfesana
ezodisturb izinto uNkulunkulu akulungisele zona endaweni yesibusiso. Abanye bathi besindisiwe babanjwe yimuva labo ngoba malibambile imuva lakho lizokubambezela izinto okufanele ngabe sewunazo awukakabi nazo zidisturb yimuva lakho. Njalo bezofika entambeni ubuyela phela yimuva lakho. Njalo baseselelekane isibusiso sakho sifezeke uvele ubuyele emuva. Ipasti vele ubuyelise emuva. Ipasti ivele kuyelise izinto ezinhle. uJehova ukhetha impilo engcono. Awubanithi uJehova ukhetha impilo engcono. Kodwa manje ipasti isitha nale mpilo oyiphilayo. Ipasti yakho isitha nale mpilo oyiphilayo. Ikwazi ukhona nje la kufanele ukhona nje khona. Ipasti yakho ikwazi ukhona nje la uJehova abekele khona isibusiso ukhona nje. Bekungcono emuva. Bekungcono ngakabi ukuthi nokuthi. Bekungcono kube ukuthi nokuthi. Bekungcono ukuthi lalela. Ipasti isitha sakho. Uma ungezolulwa nayo izoqhuma phansi. Ingakho abanye abaningi bagcina sebehluleka bebuyele emuva. Yini? Bahlulwe ukulwa nesithize sepasti yabo. That is why nathi kungabantoni manje esongibamba la. Ngifuna inhliziyo emhlophe ithekwa ngoba kungengene ekhaya leliya into engcoyileyo eyodwa. Awukusingahamba ngafika ezweni laseStandard Oil. Awungafika Jehova. Awungafika. Ngafika ngathi. Ngafika ngathi. Haleluya. Ngafika ezweni laseStandard Oil ngathi. Ngafika. Basolwane ipasti ayikwazi ukusivimbela impumelelo yethu. Ipasti ayikwazi ukusivimbela isibusiso sethu. Kungabantoni manje. Engangivimba ngifuna inhliziyo emhlophe ithekwa ngoba kungengene ekhaya leliya into engcoyileyo eyodwa.
Mawuthi umhlabelele inkosi ngiqalile uhambo lakho oluqondisayo. Okusho ukuthi anginakuvumela imuva lami lizongisusa endaweni uNkulunkulu asembeke kuyo. Lapha kule ndawo uNkulunkulu ambeke kuyo kunemigomo nemibandela yokufinyelela empumelelweni. Abasaqhubeka athi ngobekezela ngoba anginakuvumela imuva lami lizophazamisa izinto zami uNkulunkulu angilungiselele zona. Yilwa nemuva lakho ngoba uma ungalwi nemuva lakho lizophazamisa ikusasa lakho. Uyalazi ngosimuva lakho, uyazazi kuyaphi, uyazazi kunjani, uyazazi ukuthi njani. Lemuva lakho lisitha sempumelelo yakho, lisitha sekusasa lakho. Njalo mawuqala ukuthi wenza izinto ezinhle, liyafika lemuva lakho njengesithuzi lizoyimosha yonke into uJehova kwenzele yona. Mase kumele uthi ibamba usakhona ukuyibamba. Uyamisa sibongile. Lingozi imuva lakho mawungezoqaphela. Ungagcina usitala endaweni eyodwa ungabi naphambili ungabi nemuva. Uyabona imuva lakho lingakwenza ulahlekelwe ukukhola ngokungekho. Mawungezoqaphela. Imuva lingakwenza ulahlekelwe into ongafanelanga ulahlekelwe. Uluze izinto bengafanelanga uyiluze. Mawungezoqaphela imuva lakho. Past yakho isitha sakho. Ingakuhlahlekisela ngezinto ezingcono empilweni. Uthi mawuthi bhayi ubona sekulate. Uthi kungakuthathanga ngenhliziyo. Ukuba ngizange ngilalele lokho. Ukuba ngizange ngilalele nalokho. Ukuba ngizange ngivumelele ubone sekulate. Yilwa nemuva lakho ngoba lizokwenza ubalise usekhena. Likwazi imuva lakho ubalise uhlele kamnandi lizowuhlalanga kamnandi. Imuva lithi yahlukumezeka. Usekhululile. Sawazi ulala ungagijimi uyolanda imithi enyangeni. Kodwa imuva lakho lizothi uhlalanga kamnandi. Imuva lakho liphilise yonke into. Likhona udebalise lithi lengcono nalokho. Ungayiboni into enhle ngoba imuva liyakwenza ungayiboni into enhle ezokwenza ukuthi ufinyelele kwi-destiny right. Likwenza ungayiboni into enhle kunalokho usole. Basophi imuva lakho lisitha sakho. Lingakulahlekisela nezinto ongafanelanga zilahlekele. Ngoba likwenza ukhona ndeva ukhona ndiyalahlekelwa. Imuva lakho lisitha sakho mawungezogada. Yilwa nemuva lakho lingamosheli ikusasa lakho. Athi uNkulunkulu esehlele eqedile. Ehlelile uNkulunkulu ngempilo yakho waqeda ngokuhle ngawo. Imuva livele lithi awunakufika lapho. Imuva livele lithi angeke kuze kwenzeke. Imuva lale isithuzi semuva lakho lale lithi awunakufika lapho. Livele lizokusebenzisa livusa izinto ezibhebhedayo ezinye kungathuzeka livusa izinto ezirong ngoba imuva lomuntu lisitha sakhe. Ayikho impumelelo ongayiphumelela usaboshwe imuva lakho. Webathona ayikho impumelelo phambili ozofika kuyo usaboshwe imuva lakho. Ngoba imuva lakho liyabambezelana. Imuva lakho liyisitha sakho. Konke okwenzayo kunesiphetho sakho. Qaphela imuva lakho lingadisturb isiphetho sakho. Kunezinto oyiplenayo ezinhle oyifisayo. Kodwa bese lesithizi sepast yakho sivele sizodisturb. Ugcina ungasafinyelelanga imuva lakho.
yilwa nemuva lakho. Webasalwane nizwe, ake nizwe basalwane kule ikhathi zokugcina, ake nizwe. Abanye bagcina sebehlele ezonweni ngenxa yokuhlulwa yimuva labo. Yilwa nemuva lakho. Ngoba lizokuphuthisela ngezinto ezi-right for wena. Imuva lakho liyisitha sakho. Bekufike liphumelele ngokuqhubekela phambili. Yilwa nemuva lakho. Usula thanda usona lapha emuva uyazi masukwenza. Yonke lento uyenza lapha emuva lapha emuva. Masemele uNkulunkulu akwenzele kahle. Iqhamukele phansi, iqhamuke njengesithisi. Izovela iphazamise yonke lento. Njalo uzohlezi uyluza mawungakwazi ukuqaphela imuva lakho. Njalo uzohlezi ubuye emuva mawungakwazi ukuqaphela imuva lakho. Imuva lakho liyisitha sakho. Be careful. Lingakhonondisa endlini yenkosi yesibusiso. Kanti ngoba lifuna ukuqeda ngawo, lifuna ukukhipha, lifuna ukuqeda. Konke okwenzayo kunesiphetho sakho. Konke okwenzayo kunesiphetho sakho. Qaphela imuva lakho. Lingaphazamisi. Njengabantwana bakwa-Israyeli bakhala. Bathi bekungcone emuva. Ngaleso sikhathi sewuyalahlekela. Qaphela imuva. Lingaphazamisi. Siphakame sifulele.